Sanibonani, igama lami uZanele Zuma, iqhamuka ebhizinisini iZakhanya Fitness. Nami ngomunye wama-beneficiary waka-Operation Vula Fund. uZanele ibhizinisi si-specialize kwi-health and wellness. So siqeqesha abantu besifazane kahle kahle, siyabagqugquzela ukuthi bakhuthalele ukuthi ba-exercise. So yadila kakhulu nabo, but noma kubona wonke umuntu, abantu besilisa nabesifazane, but si-focus kakhulu kwabesimame. Cause siyazi nathi ukuthi abantu bajima ngey'nhlobo ezahlukahlukene. Kunabantu abajima ngoba befuna ukuluza, i-weight, kunabantu abasuke beza ejimini ngoba beney'nkinga zama-health problems. So uZakhanya Fitness focus kakhulu kulabo abanezinkinga abafuna ukuphila impilo e-right, babe healthy. iZakhanya yasungulwa ngo-2019. So sesineminyaka engaphezulu ka-5 isi-operate. Saqala nje uZakhanya, mina ngaqala ngokuthi nje singakaze sithole usizo. Sadayela nje ngemali yethu, sathengela imishini, samemezela emphakathini ukuthi okay, sivula i-gym endaweni. Kodwa saqala kancane kancane ngemishini embalwa. Kwaya ngokuya sanyukela, sathola-ke nosizo-ke laka-ITHA. Kwaya ngokuya ibhizinisi lethu likhula-ke size sifike kuleli zinga leli. Nguwumuntu othandayo uku-exercise. Nanokubona-ke nje abantu emphakathini, abantu benezinkinga, beyithanda i-gym. Ngabona ukuthi umphakathi lento le ungayithanda nayo, njengoba nami ngiyithanda, nabanye abantu emphakathini bayayithanda. Ngangibona abantu njalo uma ngivuka ekuseni begijima emgaqweni. Ngibona ukuthi la bantu laba bayayithanda u-exercise. Kungani ngingavuli into enjenge-gym kanje? Ngibona ukuthi abantu emphakathini bangasizakala yini. Nangempela ngokuvula i-gym, ngabona ukuthi ngempela abantu ababe begijima emgaqweni bengenayo indawo yokujimela. I-gym ngempela kwaba yinto abayijabulela kakhulu. Lana sinayo yonke imishini, njengokubona nje sinayo yonke imishini ye-cardio, siphinde futhi umuntu sim-train one-on-one, siphinde futhi sibe nama-group training. So nje siney'nhlobo ey'ningi, i-yoga nama-aerobics. So senza nje kahle kahle yonke into la kule gym yethu. Uma ungakaze uqale ejimini, mina umuntu ngeke ngim-advise ukuthi qala kancane, ungajahi. Ngoba ngosuku lokuqala-ke uma uqala ejimini, umzimba uyaye ungavumi, uyaye buhlungu cause into ongayijwayele le. So umuntu oqalayo ejimini ngiyake ngimtshele ukuthi soqala nje ngama-exercise a-easy anjengawe-cardio kanje. Futhi ushintshe ne-diet nje, into ezinoshukela ukuthi ukuziyeka kancane. Uphuze nje amanzi ukuze kube easy nakuwena, yabona. Ngoba uyazi usuke uyazi into oyizele ejimini, usuke uyazi nawe igoli yakho ukuthi ngayo into engifuna ukubuya kanje, or nginey'nkinga mhlawumbe nginoshukela nje ngifuna ukuthi ngihlisele i-treatment kanje. So ngiyaye ngim-advise umuntu aqale la kwi-diet hlasimpe, sishintshe kwi-diet ukuze uthi ufike la ufika khona at least so uyazi ukuthi yabo yini oyifunayo. Nama-treadmills la ekhaya. So abanye abantu abathandi ukugijima emgaqweni ngoba banqena ukuthi kuney'moto ziyaphazamisa kanje. So if ufuna ukuluza, mina ngeke ngithi enza ama-exercise anjengokuthi uqale kwi-treadmill, uqale nje ugijime. Wenze lokho kuthiwa ama-slam balls, ama-yoga. Lokhu nje ku-easy, lokho kusiza kakhulu ukuthi uluze i-weight. Emva kokuthi sengithole i-funding le ya-Operation Vula ingisize kakhulu cause eminye imishini besingenayo la. So besingakwazi uku-accommodate wonke umuntu cause ibhizinisi lethu belincane. So emva kokuthi sesithole i-Operation Vula, sike sakwazi ukuthi sinyukele, yabona, sivule i-space esi-extra la ejimini yethu so ukuthi sikwazi ukujimisa abantu besifazane. Before nje kwakade kujima kuphela abantu besilisa, kuyindawo encane. So emva kokuthi sethole i-Operation Vula, sakwazi ukuthi si-expandeke indawo, siyivule inwebeke ibe nkulu ngenxa yokuthi sithola imishini eminye futhi.
So la ekhaya sivula Monday to Sunday. NgoMsombuluko from u-5 kuya ku-9 p.m. NgoMgqibelo sivule from u-6 kuya ku-3, ngeSonto from u-6 kuya ku-12. So nje sivula Monday to Friday. Sinayo branch enye iseMthwalume, so sila ePhakrini siphinde futhi itholakale eMthwalume area eMzumbe municipality. Sinawo social media, sino-YouTube, sino-Instagram, sino-TikTok. So abanye bayakwazi ukusibona ku-TikTok, si-advertise nakhona, basifonele babuze nge-gym, sibachazele ukuthi i-gym endaweni ethile, sine-branch. So uyakwazi ukukhokhela i-branch laseMthwalume uphinde uhlanganise nasePhakrini nge-price yabo e-affordable. Nenkinga nje ukuthi mekuphela ugesi-ke abantu abakwazi ukuthi ba-exercise because asinawo music, uyabona, noma sinayo i-inverter but ayilasti isikhathi eside. So ama-challenge esinawo nje yona i-load shedding. Uma ungekho ugesi kuyaphoqa ukuthi manje size sivale early, uyabo. Nayo-ke i-access ukuthi ama-funding awatholakali njalo, yabo. Njengoba nize sayithola i-funding ka-Operation Vula, kodwa futhi sisalidinga olunye usizo, uyabo, ukuze sithuthuke sikhulise ibhizinisi lethu. Usizo esilidingayo iyona i-funding, uyabona, ukuze siphinde futhi sikwazi ukuthenga eminye imishini, ngoba ngeke ngasho ukuthi noma sayithola i-funding kodwa sisayidinga eminye imishini. Njengoba nawe libona la eminye esinayo imishini lana iyi-second hand, so siyadinga ukuthi si-upgrade, sithenge eminye imishini ukuze ibe sesimeni esi-right for ama-client wethu. Siyatholakala ku-YouTube, sitholakale ku-Instagram, phinde sitholakale naku-Facebook @info, igama i-email address yethu info@zakhanyafitness.co.za. Inamba yami ithi 078 51 46079. Yes, uma ngizibuka mina ngingaba yi-next billionaire ngoba sengikwazile uku-operator for 5 years. Sakwazi ukudlula kwi-COVID-19, sakwazi ukudlula sadlula nje ezimeni ey'ningi. So nje uZakhanya Fitness akayindawo, siqhubekela phambili. So I am the next billionaire.